Lisamkelela silapha endaweni yaseJama Lifestyle lapho sizokhona sihambele khona umcimbi kaMenzi abathi Menzi Music Tour. Lapha nginontokazi lapha esidala lapha kuMaskandi uMatombela awubuyeni mfowethu babili emakhaya sanibona emakhaya babeke isithombe esiza namhlanje. Awuthi ubingelela abalaleli ke ngibingelela MC Ntombela uphuma phansi enquthu abalaleli ke namhlanje njengoba silapha eJama Lifestyle sizokwenzela uMenzi Music Tour abazobe bemphelezela ke nabamchasile ikhona inkosi yamagcukama ukhona umama ubuselaphi ukhona uThangazani bakhona ke nabanye ke bakwethu esingeke sibabize baningi kakhulu awu umnandi nje namhlanje Ntombela hayi mfowethu yabona uMenzi khona ezomisa kwenzakala neMenzi uyazi ikhona lengoma engizwa engathi isidla ubhedu kakhulu angazi wena wamnika kanjani umshayeli namba ngoba phela suka sikhona lapha eTexas kodwa ugcine seyithola lebona ayithola kodwa ugcine ithola ngoba uyamuzwa phela lo sisi mangabe usisi ugcine sethi ngibona sekulate mina emshayeli ngibona ukuthi ngcono ngihambe naye yiyo ke le sobe sigijima ngayo ke namhlanje sigijima ngoMenzi ke bakwethu insizwa yale phansi eMnambithi e1B no mbukeli akuhlanga nje kusuka manje kuyale kuningi ezokhombisa khona kwethu na stage sethu ngapha mawubheka nje ngapha zothi mawuthi uyabheka lapha stage sethu isolesi lokho simayolena kunabantu laba ngapha mawuza ngakusayidilanda ukukhombisa ngapha uza ngapha abantu labakhona lana kodwa indawo mawuthenga ungena ngapha mawuzothenga lapha eJama Lifestyle ngiyethemba kuzobonakala abafuthi uzobona lapha ngaphakathi yonke efunayo kodwa nje ke sazoba mnandi nami no-MC wami omunye ngapha nangeza ngapha woza MC wami woza na woza ngapha ngakini sisembabikuze njengamanje babikuze enkulu manje ngibambe umshazi MC Odum mshazi sawubona Matombela ngibabili amen futhi kwenzakala namhlanje uyona microphone akho kulungile hayi babukele emakhaya ngibukela MC Mshazi Odum samba lo MC Mantombela phansi enquthu hlangana maphumulo lenquthu ngangimanyatha ubobo nawo enquthu awumadoda sasinanje lephotheni usawa ke babu usavela wabona ukuthi into ekhuluma le phambi kwabantu kubuka abantu kumbe le into ekhuluma le lo mawili sothi kodwa sikho sasekhona futhi kodwa seqale Mshazi kwenzakala namhlanje awuchaza okay sinibingelele ebalaleli emakhaya nababukeli silapha ke namhlanje Julisi eJama sizojabula sonke sizojabula noMenzi umfana omncane waphansi eMnambithi kwafika ubala e150 wena ke sikopile sibizile namhlanje ngoba sishiye konke nje sazosapota sazojabula sonke uthe uzothula iMenzi 2 ngoba basegoli abamazi abotholi kahle ya okanye ama festival aniwenzi manyathi lapho ngoba angisengawa phelele Thekwini mina shubani phela wenza festival kumele ngizobani okay ya manje wasethi ke umfana omncane ke akezobenzela ke i-tour kuze abantu ke bezombona bukhoma edlala ingoma zakhe eshisa ke lapha ekhaya kuzoba inkinga ukuthi umuntu lo kuzoba inkinga ngoba uthi umtshele bekutshela inkinga ngile ukuthi ukhuluma naye bekhuluma Mshazi mfowethu bye. So fisa ke abantu bengene ngaphakathi ngoba umcimbi usiyaqala sekuyasuka lokho uMenzi sefikile kodwa usena eduze kwaseDenver selapho sefikile akhona inkosi yamagcukama akhona oZwide la umfana ufikile uZwide njalo wena le ngoma kithi ngoma kelele edumile nje yona nongo akhona uThandazani nathi sesifikile ke uyabona nje siyaqala umsebenzi kuhle kudekile uyabona isound yonke into system kanti ke nokuphuzwayo kukhona ngaphakathi nenyama ngathi khona konke nje uyakuthola 50 rand ithikithi egithi siyabonga Konakele ngenza kwethu masenibona sekunje bafowethu usuke ngasekho kulinda
So sasithi sikwazi ukuletha hayibo. What kind manje no? Yebo, yini? Okay, right. Hey, DJ Spot. To DJ Spot. Right. Out to go. What's a DJ Spot? DJ Manu. Kupuka la. Zoza mchai, mimi nafunga na moyo mchai. Funga na moyo mchai kwa kunazije. Right, okay, before Simbinga, let's not go on before you. Namhlanje lapha ke eJama Lifestyle bafowethu siyabingelela siyanamukela onamukela njengamanje uMC Mkhize umfana waphansi lekaMaphumulo mawushona nje entry yohlango entry yohluleka ku town uthi Cascop sufike kithi ke lapho yimlo ngiyanamukela nonke bafowethu naze nabahle nisangena ngaphakathi nibaningi ngaphakathi hawu ngiyabingelela ngenza kwethu umfana kaMkhize wanibingelela sanibingelela nje nethimba lami ngihamba nalo ngapha ngiyanibingelela futhi siyanamukela ngenza kwethu kusazoba mnandi ke kusangazela noma yini bafowethu silana ke namhlanje sihlanganiswa lensizwa yaseMnambithi ekuthiwa uMenzi insizwa yaseMnambithi lapha phansi 150 ithena ke namhlanje ake sihlangane la isenzele nje umcimbi omhle kangaka ngenza kwethu ngithi nayithanda into enhle yebo nayithanda into enhle bethi injalo indaba engenza naba ngaphandle bafowethu egethini ithikithi iphepha elibovu lezalukwazi iVIP 100 rand yazi yashibha lena ayishibhileni ngoba uzothi masungene ngaphakathi uhlale phansi kuVIP manga uthebele VIP uhlale phansi kahle yonke indawo iVIP la igama ukuthi VIP general leVIP kuyafana la ekhaya ori kunomehluko iyafana lento ngenza kwethu kona ke bafowethu kunjalo ke bafowethu siyangena bafowethu uma uzothi usiwomile ungena nje lapha ngaphakathi uthenga nje isiphuzo ozothi samthana nawe uyiphuzele sona nje bese uyayidedelela igazi ubuke umnandi obusazokwenzeka la Menzi Tho zeza ziyakhala ke manje mbukeli lapha ekhaya ngiyathemba sisahleli lathi ngempela manje sisekho lapha eJama Lifestyle emcibini kaMenzi njengamanje nje zathi insizwa yaphansi edlebe abathi umcemane mfowethu uyaphila kodwa ngiyaphila ngale mfowethu awuzothina namhlanje kwenzakalani uzokwenzani la eJama bafowethu ngizokhanda igama lami lapho njengomcemane ngifana ngabatha endaweni yasemahlabathini ololi efebe emcimbini kaMthunyewe Menzi lapha insizwa yaphansi eMnambithi nami ngithanda ingxenye yawo amatike enza kahle asephambili kunathi uma senegama kunathi uma izinto kanje esinike ithuba ukhulu lokho ukuthi yabonga mfowethu nje uMenzi into ayenza uMenzi ayenzi nakwabanye nabanye ababonayo ukuthi banamandla ukubiza abantu ukuthi bezonibona bakwenze banganivakeli ngaphandle
likhulu leli thuba njengoba ngasho bekwenze nakwabanye noma ngeke besithathe phela sonke lingelotho ngoba sibaningi kodwa nje babecaphule lapho abawu-10 abawu-5 kuyobe bakhulu labo ngoba ngengikhalele ukuthi nami uzawusela ngakho kodwa makho kuvuleleke abanye ithuba kodwa nje mina njengami emani ofakabade kusekhulu ukubonga kukhulu kukhulu mfowethu asibe kakhulu mfowethu no sisekhona phela lapha kwa-Ejama Lifestyle kubuye lapha ekhaya jabula kuhlale nathi kusemnandi mfowethu asibonga sakhulu ukubonga yimina uMqemane uma uzwa kuthiwa shila ntombo shila ntombo shila ntombo hayi suka lindela nonke nongakafiki ngiyamemba ngasokonakala kakhulu usefikile umzimba wafasile usefikile ukhohle nje mayibhola siyabonga sekhona amasikandi podcast njengamanje-ke sengimene yintokazi bukani nje ngifakathi kweyintokazi kwethiwa pha kwethu ezathenza kanje ntokazi ake niyikhazi futhi ngobani nabakwabani niyikhazi iqembu leni yini Sanibonani, iqembu lethu yimiyezane. Njengamanje mina nguNelisiwe Buthelezi, ngibuya kwaNongoma eNgolonto, sipheke omambuselapha. oh Nelisiwe Buthelezi shuthi wakubobuselapha impela Yebo kunjani? hayi sengizombe mothe engolonto impela engolonto kwabuselapha sisi wena konje ubani wena Igama lami ngitholile mama Sibuko, iqembu lethu yimiyezane uya esport. imiyezane njengamanje izobakhombisa ini abantu bisibakhombiseki basibonetheki fe nenzani esithi nenzani Hayi-ke masikhuluma ngesiteji yethu ngisho siyasabulela kwasiteji yasabazolandela nje sifile ngoba imiyezane ibuye ekhaya masikade ekhaya lengoma makuthiwa nongoma kwasebekhuluma ukuthi ingoma ilapha phansi lapha lapho ekhaya manje into nje vele kufanele ukuthi kithi nje into eyidraft kithi ngoba sakwazi ukuthi sihlale singayenzi njengamanje sisho ukuthi-ke sasijabule kakhulu kumnandi singakhulisa into yamehlo bajabule nabantu ngoba babongile bathi sasizela no yazi waluthi nongoma ngazi kugabuthiwa nongoma kuthiwa kwanosomo azazi ngesingisi azobethoja kodwa mathi nengoma enkulu sisi wena uthini nje ubalibalile yini abantu bemiyezane bakuyimiyezane noma abathandwa amasikandi imiyezane zonikeza yini abathandwa amasikandi mina njengami ngithi abalindele ngoba into esenza isuka la khomba ukuthi labantwana laba baphekiwe baphekwa ngendlela okuyiyona futhi bazokwenza lento efundwa abantu okuyiyona futhi bazobona ukuthi ayikhanda ukuthi esingane yiphekiwe no ngabanga ividiyo yakho njengamanje futhi zonayo la ividiyo yakho emva kwalokhu wale clip le zodela ividiyo yakho uma kumiyezane inzane nestage babhayi When I wake, my heart is
Dala kuchina dia. Okay. Dala.
Until